Athi ngilinde yena ke mhlawumbe Mcijo lisho. Ngidaphi. Manje kwenze njani yini kwenze njani la manje yini usebenza nawe usuyiforum yini Ya basengenile ispanning ngazi mina ngangithi uyadlala ukuthi uzobe yiforum hey madoda umuntu osazosebenza noBheka hey inkinga le efethu angisami nomuntu odamfuza futhi wena lento yakho ukukhuluma kancane uzama ukunyusa ivoice ukukhuluma nomuntu ayangicasula mina indaba kuyinyusa ivoice awa nje abangaba le people gqokile kumele usebenze ndoda kumele usebenze ndoda. wena mfethu angazi ngigijima kanjani ngizofica ngibabambe manje lezi gebengu ubunomzimba oyinqwaba kanje. Hey Bheka mfethu imancane mfethu yazini mfethu kuze ngizowahla mhlawumbe ukuxhumana nawe yabo sacofa inamba yakho la awusuyifakile akulungile ke ndoda sambeni. Sashala mthulu. Yazi mfethu ngenene nomonto e15 mfethu. Saphuma e15. Athi akakhokanga mfethu. Kanjani nje mfethu. Uphatha nonezaza lenje. Yo mfethu. Ngomali. Ifihla kude kanjalo. Ayahlanya wena. Kanjani kwaphela iskill sidakokho Mjida? Bethi namanga. Abheka nomcijo. Moja lisasegijima ngalo. Lo masuzwana lo. Ayahlanya wena. Hey. Awu, madoda. Hamba kahle mntababa. Hayi mfethu, ungadina futhi sisacela lo muntu kancane. Awunankinga nje. Dala nayo inkabi yami. Insizwa le nje okuyibona nje. Intombi yami ethi nomonde. Hayibo. So manje mfethu into engifika nayo mina ukuthi asivele sishise lenkunzi. Simnqondisa lo yawo. Yawuthiniki. Kodwa into ekumele siyenze asimdrayisele yabo. Awu right ayishaya mntababa. Aye Bheka. Hayi mfethu. Asivele sikhombe nje ngalapha sithi shi. Asambeni mntana wami. Ngifika nami nengithwala sumbhede. Ya bashani. Yebo malume. You right what? Yes, you're right. Okay hayi. Naku bafethu. Awuhlekisa umlomo bafethu kancane yabo. Nithi nanu kwehlisa izintuli. Siyabonga. Angento engifuna umchazele yona yabo. Ukuthi idrama iqale eTexini. Masuba khona ukuqhweba ngo20 Eskipeni sa 450. Hayibo malume, iskipa sa 450 ngathi ukuthanda ngaka utshwala. Hayi sesigugile lesi skipa lesi sidala kabi. Manje hlelo lo mfana obovu besithini phezolo. Wena Thandi mfana wefora madethini kwena. Imbuzo ayibuzani hlelo yimini uqaka kubuza. Uvele wangibhedela nje wangitshengisa ohathi. Lo ogwendile. Wena sithini? Asho ngolutho kodwa wathathela amanamba. Yebo geli he. Isponsor izolo sambe kahle bafethu. Yabo ngiqinisile. Imali ethu sinikeza nini? Akhuleka ngemali. Inke bazosuke bebone labajida ukuthi sesicebile. Manje small ingayiphi date? Akhuleka ngedate. Inke nizosheshe nifune le mali. Yazini, mase shayisa ispan manje. Abafethu, come on, asithembane man. Awu, yakwethu. Mama, alright. Oh. Wavele wajama ke now right. Awu, oqala unganamlahlekile.
Hawu kodwa nawe nomonto vele wangiphoxa-ke kawungiyeke ngendaba zobheka. Ima-ke vele yena umngane wakho ulahleke nini? Indaba vele waqenyelwa ubheka. Hayi lutho ngisho ngoba phela uyena kuphela umngane wakho engimaziyo. Kodwa hayi phela ngeke sazi ngoba into phela ifike iqale khona ebunganeni. Sazi ba mhlawumbe ubheka nje ulinde wena ngoba angakuphazamisi ngoba wena nobheka wakhe. Hayi busicuphe ngicabangela into enje. Manje sethemba usho kwadubuleka kanjani waphela ngakunika inecklace? Waswakhohle wefaba wangigeza. Ya. Speaking mfethu, nazi intombi, plus zu2, nathi siba u2. White Tiger Music. Ngakunikezela ukuthi usize abantu mina ngalento le. Hayi ukuthi ukhohle ukuyifaka makabe ugeze ngoba phela lento iyasiza lento le. Ngakunikezela ukuthi usize abantu mina ngalento. Phela shuthi uNkulunkulu yabo wasedalile nawe sikwenzele okwenzekile. Yabo mina angikhohlwa le mina. Ngoba ngikade kwenye indawo nje angikhohlwa. Hayi ngiyakuphinda kwenzeke lokho kwenzekile. Kodwa labantu abakudubula kumele betholwe ke nabo. Ngoba phela ngeke udubuleke kanjalo nje sithule. Qinisile lapho. Hawu. Sticks, nazi nje intombi uyiyekela ngizadlula. Hawu wena uyiyekeleni? Hayi, mina nginayo yami la ku Facebook. Le ntombi engeke uzibone. Sala mina.